uNabu uvumile ukuthi kunezinselelo zokuphatha iqembu elikhulu njenge-Chiefs lapho ukugxekwa kabuhlungu kuvame ukulandela imiphumela ngemihla. Wachaza ukuthi ingxenye yomsebenzi wakhe ihlanganisa ukukhuthaza abadlali nokubagcina begxilile nangaphezu kwamasu omdlalo. Nangaphezu kwalezi zinselelo uzwakalisa ukwethemba amakhono abadlali bakhe futhi wacela ukuba kuqhubekwe nokubeseka. Ugcizelela ukuthi amaphutha angenzeka kunoma ubani okuhlanganisa nabadlali nabaqeqeshi. Lo mqeqeshi uphinde wacela isineke kubalandeli be-Kaizer Chiefs egqamisa ukuthi isomiso seminyaka engu-10 sendebe kule club sidalwa ukushintshwa njalo kwabaqeqeshi ngaphandle kokunikwa isikhathi sokufaka kahle izinhlelo. uNabu uxwayise ngokuthi ukugxekwa ngokweqile kungase kuholele ekutheni kuqalwe phansi njalo uma kuxoshwa umqeqeshi kuphazamisa inqubekela phambili ye-club. Yize abanye abagxeki bebuza ukuthi uNabu nakho yini okudingekayo ukuze ahole iqembu elisezingeni le-Chiefs, lo mqeqeshi oneminyaka engu-59 ubudala uzimisele ngokuzibophezela eqenjini. Uzwakalisa ukuphatheka kabi ngendlela bezindaba abagxile ngayo emholweni wakhe. Wakubeka kwacaca ukuthi ugqozi lwakhe aluyona imali. uNabu udalula ukuthi uvamise ukunqaba ezinye izinkontileka ezimholela kwamanye amaqembu ngenxa yokuzinikela kwakhe ku-Kaizer Chiefs. Ugcizelela ukuthi inhloso yakhe ukubuyisela i-Chiefs esithunzini sayo sakudala nokuthi ukugxekwa nakuba kuyingxenye yomsebenzi kwesinye isikhathi kudala ukungayitholi inhlonipho emfanele kontanga bakhe.